Ibhalwe nguSqiniseko The Prince, isihloko salena sithi UmkaJobe. Lesi isigcawu sokuqala. I didn't know that your mother is still alive. Good afternoon, Mamezala. I'm sure you wouldn't mind if I call you mommy. Amamatheke bese gebisa ikhanda phansi sakuhlonipha uphele bese elule isandla samuntu ofuna ukuxhawula. Hayi wena. How? This is not my mother. Unkosikazi wami lona uMadlomo abuyisele isandla emumva ngokushesha uphele ethukile. What? Akhipha amehle bese awacwayizisa ihlandlana ngokulandelana izinkophe zona zimlekelele zithi bhanya bhanya. Ajikisa ikhanda uphele abuka uMadlomo lona omile phambi kwakho songe izandla. Ehhe nona masikhosana, unkosikazi wami ke lona wesibili ebese kuthi loyana ohleli lapha phansi unkosikazi wami wokuqala undlunkulu wala ekhaya uMansela ngokushesha uphela lahle phansi isikhwama sakhe abesigodlile ekhwapheni cut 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 everyone stop take a deep breath okay husa acimeze sakuqoqa sakuphefumula uphela listen here Joby and ngicela ungilalelisise kahle i didn't sign up for this phela wena you never told me ukuthi you have two wives two wives as in one two two no ways i can't deal with this ngicela ungibuyisele emumva bandla please acoshe isikhwama sakhe uphele maqede lapha songe izandla aqhenye ebese buka uJobe empeleni wena masikhosana uwife wami akayena u2 owife bami eh bawu 3 as in 1 2 3 Isikhathi zantambama, ilanga selilahlile kunina, ikhukhukazi seyigibelile emthini, imfuyo yona isilandiwe emadlebeni, emadlelweni. Lena ke indawo yasemakhaya esigodini saseNkobonga, lona ke umuzi kaJobe onenkunzi malanga yendlu enamagumbi amaningi futhi kunesiqiniseko nje sokuthi amanye amagumbi abawasebenzisi. Eceleni kwalendlu kukhona enye indlu kuyindlu yangasenhla ebese kuba negalaji elikhulu nalo ongangena imoto entathu. Eceleni kwalendlu enkulu kukhona uhlobo oluthile lwemoto emile ngaphandle kude buduze nomnyango wendlu. Phela uJob ucela umhlangano namakhosikazi akhe kwazise phela yena akahlali nabo. Kodwa ufika uma kuyiphasika noma kusondela izikhathi zikaKhisimusi noma-ke uma kunesimo esiphuthumayo njengoba enzile namhlanje wafika. Ngaphandle kwesango kunemoto eyipholo elibovu ebihamba kancane, ihambe njalo laze layoma kude buduze nesango likaJobe. Wehe, uJobe usefikile, kusho uMagumede phakathi kwimoto ebona imoto kaJobe ebaleni legceke. Engabe meeting yani lena ayibizile? UJabulani ayizibe inkulumo, ashintshe indlela yokuhlala, ahlale ebheke ngakuMagumede, asuse isandla sakhe esitelingini ebese sibeka ethangeni kaMagumede. Awukahle wena. Uzothini beqhamuka abantu lana? Awukahle. UMagumede abambe isandla sikaJabulani. Manje ke awusho, ngizokwazi nje ukubona kusasa. Hayibo. Kanjani manje? Khona uJobe nje kuyena ngizophuma ngithi ngiyaphi nje. Uyazi njalo uvumile ngesikhathi ngikucela. Hayi eh angivumanga. Mina ngithe ngizobona futhi awusho. Ubale intombazane iblokhu igigitheka nawe emsebenzini. Hayibo imake unesikhwele yini? Angishongo ukuthi nginesikhwele. Ukuthi nje angifuni ukwenziwa isilima mina. Ahleke ngesineke uJabulani ebese buyisela isandla sakhe ethangeni kaMagumede. Sondela phela. Kusho uJabulani naye uMagumede angapholisi maseko asondele bahlangane phakathi ngomlomo kuthi emveni kwesikhashana ahlehle uMagumede ebese buka uJabulani ngamehla afiphele ayilungile lento esiyenzayo kumele ngihambe manje futhi ngimdala njalo kunawe amngene emlonyeni uJabulani uqale nini ukubona lokho futhi nje ingubo endala ilala ingane 2 minutes nje kuphela engikucelayo ngiyacela uJabulani usaqhubeka nokuphulaza uMagumede ngesandla sakhe yena-ke uMagumede anciphisa amehlo ebese buka uJabulani njo emehlweni samuntu ojulela kuyena ebese eluma udebe lwakhe langezansi ngesineke sakulinambitha uJabulani alule isandla acindezele inkinobho ethile esicabheni sakhe ebese iyavaleka amawindi alemoto ebovu. Nodlula ngaphandle kwalemoto angeke abone lutho kwazise phela idimile. Asuke phambi komnyango wekhishi uMadlomo asondele kuJobe bese buka uPheli sakunyipha. Baba, ubalo. UJobo alule isandla avimba uMadlomo. Imake, ima lapho uyaphi? Hamba uhlale lapha phansi. Em njengoba ngibize lo mhlangano bengifuna ukumazi kunazisa ngelunga lomndeni elizosijoyina la ekhaya. Eh hawu ake nisho uphi kanti uMagumede? Kuthi cwaka la endlini kungabi khona muntu ophendulayo. Kulungileke uzosifica sesiqalile. Bengisasho ke ukuthi ke lo eh, uMasikhosana uzoba unkosikazi wami uwesine. Asholo phezulu uMadlo. Ini kahle nje baba, kahleni bo, kahleni bo bakithi. Kwaqale kwaMagumede, manje sekuMasikhosana. Kanti wena baba udeli yini? Azwakala esholo phansi uMansele. Yindaba ongathi kwaqale kwawena kwalandela uMagumede manje sekuyilo abindeke uMadlomo angazi ukuthi athini asukume uMansele aqonde ekhishini wena ke uyaphi kubuza uJobe ethukile kodwa eqinisa awuzibe umbuzo uMansele maqede lapho angene ekhishini kuzwakale ngomsindo wamanzi kuthuleke isikhashana maqede lapho bonke bezokuduma iketelo likagesi amemeze uJobe awani lawo mazwi wabekayo lapho Uphele ahambe ayohlala phansi kusofa. She's probably making us a tea. Come on Joby, wosihlala eduze kwami. Akhulume sakuqinqa uMadlomo. Hayi ke, ngalapho uqinisile ke ntombi. Wenza iti amemeza uMadlomo. Wenza wenza isiqiniseko sokuthi ayabila lawo manzi wenze lo. Ahlala zanabe upheli ebese yaqhiyama. Do you guys have a fat free milk or cinnamon sprinklings? Asolo kuthile uJob eh masikhosana angicabangi ukuthi uMansele usenzela itiye. Uyanqena mhla simbuke yosilinda emnyango aphebeze uJobe ngesandla uphela no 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 dear I'm fine here asihlele kahle uphela hayi eh musu kumxosha hlala wena khoso ithiye lakho liyeza shesha bo wenze lo aqhamuke ethukutheli ethukuthele efuthekile uMansele neketele elibilayo esandleni sakhe aqonde ngqo kuphela.